Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule channel bengicela bakithi ushaye nje nawe usubscribe ukuze sizofika manje ku 10k subscribers. Kuyenzeka la ekhaya ukuthi ke ama subscribers maningi kodwa ama views ebe mancane. Bengicela ukuthi ushare ne link ukuze nabanye bezofika qathatha la ukuzoyizwela ukuthi amaphupho abahluphayo habe ukuthina empilweni zabo. Uma le video ibuka ku TikTok uyangifollowa bese uyang-inbox ucela inamba ka WhatsApp la esokuchazela khona njalo amaphupho oba nawo. Namuhla nje ngizokhuluma ngokuphalaza. Ukuthi umuphupho uphalaza kusho ukuthini. Ngaphambi kokuqhubeke ngicela ucele bonke ohleli nabo besubscribe nabo ukuze ama subscribers ethu ezonyuka. Uma uphupha uphalaza, lolo uphawu oluhle. Kungukuthi nje uyagabha. Lusho ukuthi ke kukhona kungalungile okuphumayo kuwena ukusho ukuthi muphalaza nje ephusheni kunokuthiza okungaphakathi kuwena okuphumayo. Uma uphupha uphalaza kuwuphawu oluhle uma ke kungukuthi uyagabha. Lusho ukuthi ke imizamo yakho yokususa izinto ezimbi futhi ezingakuphathi kahle eduze kwakho. Ngicabanga ukuthi ke mlaleli uyaphenduleka kuyichazile nje lokho. Uma uphalaza futhi ke kuyabopha oluhle lusho ukungcola ongaphakathi nedliso okumele ulisukumele futhi elikhiphe. Uma uphalaza futhi kungasho futhi ke isinyathelo ozosithatha sokukhuluma ngento engakuphathi kahle nokunye amaqhubu owabambile mhlawumbe. Okunye kuyenzeka uphalaza kusho ukuthi ke ukhonjisa ukuthi ke okusebenzisile ngesikhathi ugabha uma ungawasebenzisa engakusiza kakhulu ukukhuculula ukungcola ongaphakathi uma igama lawo ulazi. Mlaleli, shaya subscribe, usifollowe yonke indawo lapha ku TikTok sesho ukuthi sichaza amaphupho nisale kahle.